Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi bo, kuna lezi ithombe trenda social media. Nakhona into engifuna ukukhumbuza yona. Niyakhumbula laba abama-90s. Niyakhumbula sizongena ku-year 2000. Iy'nkulumo ezazikhona, mina ngikhumbula ukuthi kudala-ke thina ngalowa nyaka, kodwa ngangimncane kodwa ngiyakukhumbula lokhu ukuthi kwakukhulunywa nje esontweni ukuthi hhayi-ke khona into ezokwenzeka, sizobhubha. Kungathi nje nonyaka ungahlukaniselwa esontweni ukuze-ke yabo uma sesibhubha vele kuyothi kushabalala siyobe sidumisa, siyobe sisesontweni. Kanti hhayi, asibhubhi ziyeza yabo lezi ngane angazi zinaloya moya wase-China. E-China ayikho into abangafuni ukuyi-experience abantu base-China. Ayikho into abangafuni ukuyizama. Nabo iy'ngane zenzani? Thina isithembu sikhule sazi ukuthi nje akusiyo into enhle. Angizami ukudelela njalo ningizwe kahle. Sikhule sazi nje ukuthi isithembu iy'ngane zigcina zingasathandani, nalowo mndeni awubi nokuthula nje, asifiki nezinto ezinhle isithembu indlela esazi ngazo nokusibukela kude. Hhayi-ke ama-2K nangu nje ubhuti omncane uyavela nabo sesabawu-2, asazi noma baya-8 bayadlala noma baqinisile. Akuyena yedwa, khona nomunye. Lona omunye uke wavela ukuthi unengane-ke nomunye usisi naye akasekho. Lona omunye usehambe wayelobola omunye, nalo omunye esemlobolile sekukhona omunye. Nangu nompumelelo kaMsile. Hhayi lezi ngane lezi, uyabo uma uzosuke nawe uy'nake kakhulu ungasanga lo mqondo, kumele nje ubuke ukuthi hhayi olunye uhlobo ley'ngane. Yilezi-ke zafika ngo-2000 kushona le 2001 kuya le. Hhayi bo, lezi ngane le abasabi lutho, abasabi lutho. Ile nto kade ngibuka Uthando Nes'thembu. Yabo angithi phela manje sengibuka Izingane Zesthembu, mase ngibuyele emuva ngibuka ukuthi bebenjani kuThando Nes'thembu. Mangibuka uMpumelelo ngithi hayi bo, isibindi ingane. Yabo nje leyana ayenza leyo yokufika nale ntombazane kuyiphathi kaMhlophekazi, kukhona umkhulu wakhe. Ngiyabona-ke ukababa-ke ngoba umsele kuvele uyasisapotha isithembu. Angithi siyazi ukuthi uMpumelelo umkhulu wakhe ubaba kaMayeni akasisaphothi isithembu, akasizwe sesikahle. Yena wafika ne-girlfriend enye. Uma wengane-ke mhlampe wayezoba khona ephathini yengane ngoba phela kuzoshutha iy'thombe, yabona iy'thombe-ke zaMhlophekazi zobe kukhona uma wakhe nangiphathi yakhe. Mhlampe nje futhi naye into angayijabulela uMhlophekazi noma esayingane. Lona omunye wesibili ufika hayi. Mina bengithi ngiyanikhumbuza ukuthi ngesikhathi kuthiwa 2000 siyabhubha, nalo uhlobo lwey'ngane ezayifika. Hhayi yabo laba bathi bafuna uku-experience yonke into abafuna ukuyenza futhi abanandaba. Khona kuhle ukuzethemba, kodwa futhi amahloni ayasiza kwenye izinto. Kuhle yabo ukuthi ube umuntu o-willing ukuthatha ama-risk, kodwa maqondene nokuthi lama-risk uzobhenefitha. Ngaba umsebenzi, uqala ibhizinisi, ukufunda, ukushintsha impilo yakho. Kodwa le ibe nengozi leyo nto engasabi lutho. Yinhle yimbi le nto engasabi lutho, ngoba uma umuntu ongasabi noma kungathiwa uyafeyila uzozama again. Nasesikoleni ungaphusha uze uqede. Nebhizinisi ungaliqala uwe uvuke uy'thuntuthe uphinde uqhubeke. Kodwa manje mase kuziwa kubantu ozohlekisana nabo, nabantu ozobasondeza eduze, iy'ngozi-ke leyo. Kufanele nje abantu ozobasondeza eduze kwakho ubahlolisise, ngoba ngempela bakhona abantu abalimele empilweni ngenxa ye-boyfriend.
omunye ngenxa ye-girlfriend, and lento ethanda kakhulu yiyo futhi ekulethela iy'ngozi. Hhayi bo, angisazi ukuthi lokhu kungenaphi. Mina bengizobabaza ukuthi nawo ama-2K ezosikhulumisa mase kuthiwa-ke thina ngoba so-anti abadala-ke sinomona. Hhayi, siwo-anti sibuye sisabe ukuthi into enjena izophela kanjani, kuyiwaphi? Kodwa-ke asihlehle-ke sihlale emuva ukuze kungathiwa thina sinomona ney'ngane ngoba kwashe kwacima asiwatholanga amathuba afanayo. Hheyi, mhlawumpe ungawathola amathuba afanayo kwasisize nakho lokho. Hhayi, ngiyabonga i-support guys, ukuze ngilande izinto eziningi. Nangomunye ubhuti omncane uyatrenda, uNes'thembu, asomjolo noma uyalobola angazi. Lona omunye-ke yena uvelile ukuthi umlobolile omunye ngathi akusahambanga kahle. Umpumelelo-ke uthi yena uyahlanganisa, uzobalobola bakhe. Hhayi, mina ngibonga i-support, ngibonga ithuba ukuthi niyangi-support. Bye bye.